Indlalifa zombuso wezulu. Njalo. Sibulisa umakoti kaJesu. Sibulisa umakoti kaJesu. Amen. Sibulisa umakoti kaJesu. Amen. Sibulisa abathemba ngegazi. Sibulisa ngegama lomkhwenyana. Sibulisa ngegama lomkhwenyana. Sibulisa ngegama lomkhwenyana. Jesu. Oh, hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Thank the Lord, brothers. Sibonga ukuba phakathi kwenu ekuseni. We're grateful to be amongst you this morning, Bekushwala kusesikhona ekuseni sikuntambama. this afternoon. Sibonga ukuba phakathi kwenu. We're grateful to be amongst you. Sibonga ukuba phakathi kwabangcwele. We're amongst the brethren. Sibonga ukuba phakathi kwendlalifa zombuso wezulu. We're amongst the heirs of the kingdom of Sibonga God. ukuba phakathi kwebandla laseThwathwa. Hallelujah. Amen. Thwathwa for Jesus. For Jesus. Jesus for Thwathwa. For Jesus. Glory to God. Jesus. Ngomanyathi bangcwele njengoba sebeshilo. It's Pastor Maniati, as they've said. KV Kamalam. KV is his name. Amen. Ngiyamthanda uJesu. He loves the Lord. Ngasindiswa nami. He got saved as well. Ngiyasindiswa. He's going to get saved, Usindiswa kuze kuphakade. and he will continue to get saved for eternity. Ngasindiswa ngisewumuntu omusha. He got saved when he was still a young person, Kodwa wayesehambe kakhulu ezonweni. but I had gone through sin quite a lot. Inkosi yaba nomusa kimi. As the Lord was gracious upon me, Kwakushumayela intombi ebhasini. there was a lady who was preaching at the bus. Ibhasi yase-Alexander. To the bus that was going to Alexander. Wase-Alexander bangcwele. I'm from Alexander. Ngihlala mse-Alexander. My home is in Umuzi Alexander. wami use-Alexander. My home is in Noma manje Alexander, sengihlala eCosmos City. even though I reside in Cosmo Kodwa City. ngumfana nje wase-Alexander. But I'm a boy who spoke Alexander, Owasizwa inkosi. who was helped by the Lord, Wayehlanyuka. who was a problem. uJesu waba muhle. Jesus was Ayibeke impilo yami. and he helped my life. Ngasindiswa impela. And I got saved. Ngamuzwa uJesu. Ahamba phakathi kwami. Moving around. Ngamuzwa ekhuluma nami. And I had to speak to him. Ngamuzwa engibamba And I ngesandla. felt him walking with my Malibonke hand. igama lenkosi. American praise. Ngikhuliswe-ke umfundisi uBheka. I was raised by Pastor Kubega. Ngafikela kubo basindiswa ngo-1978. I arrived to understand in 1978. Umfundisi uBheka wasindiswa ngo-78. Pastor Kubega got saved in Mina 1978. ngasindiswa ngo-80. I got saved in 1980. Bangikhulisa-ke labo buti. And they raised me, those brothers. Babe baningi kwakhona noJoshua Kunene kwakhona babe baningi engibabale bonke. There were many brothers Kodwa amongst us, yibo abangikhulisa. but they're the ones who raised me. Malibonke igama lenkosi. Amen. Emva kwalokho kwasekusindiswa iwele lami. After that, my twin got Lasindiswa saved. emva kwami. He got saved after me. Iwele lami nguPastor Hlophe. My twin is Michael Hlophe. Michael Hlophe. Iwele lami lelo. Amen. Asihlukani We naye. are not separated. Angazi kuyokwenza njani ngiyi-6. I don't know what will happen on Kodwa this inkosi day, eyaziyo. but the Lord knows. Ngathi ngalibona lelo suku. I shall see that Ezohamba ngemoto entsha. I'm going to drive From in the car. Thwathwa From AUG. the car to AUG. Libonke igama lenkosi. Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane isikhathi sihambile. Time has run out. Ngeke ngichithe isikhathi nami. I will not waste time any further. Kodwa ngiyathanda nje umbonga uNkulunkulu. But I'd like to thank the Lord. Ngamukelwe umfowethu uJabulani. I was welcomed by my brother Jablani. Sikhula naye. We grew together Sisingabantu abasha sikhula so. when we were still young people. We grew up together. Umfowethu uMbatha ngisamkhumbuli kahle. My brother, but I do not remember him that much. Kodwa uma sikhuluma kuyabonakala sasingabasha sonke ngaleso sikhathi. But when he speaks, I remember that we were young. Ngakubhuti wabo nje umdadlana. I was their older Bona brother, samkhonza uNkulunkulu kanye but kanye. we praise God all together. Manje ke umfundisi uLiphoko Pastor Lepoko, uthe nje phakathi kwenu nonke nginibulise kodwa kakhulu ngokukhethekile ngibulise unkosikazi kamfowethu uJabu. he sent me especially since you are one Wathi nje ngokukhethekile ngibulise umntanakhe. especially she has been greeted as
uthi wayemculela kamnandi David. Very well in Davidson. Uye futhi ongitshelile ukuthi useyi-organizer. He was the one Yes, sir. Ngingazi ukuthi i-organizer ngiqala ukuzwa nje ngoba izolo bengitshela izolo. I didn't know that he was an organizer. Ukuthi It was useyi-organizer pastor. uzelwe. But the organizers Uthi uye told mkhuliseke makoti ngegama lenkosi. me to take my phone. And then umfundisi uNtombela Pastor Tobela, akasho ngithi ngimbulise umfowethu uMotha. he didn't say I must greet. Amen. Amen. Kodwa ngitshela nje ukuthi uma ngimtshela bengisekhaya nje umntaka dadewethu ekwazwe i-boyfriend esimngcwaba ngeSaturday esiphuma kuyo. I was at a funeral of my brother's daughter who was stabbed by iSaturday engane kwaleya izolo. the previous Saturday, not yesterday. Manje makithi ngizethwathwa When I came to Etwatwa, uthi uyakulo mzalo lo uhlale uyahlale nje inkosi. Nje lapha Judge. ngiyakubonisa lo bengasho ukuthi ukhulumile ngawo Nkosi. Ngiyabonga kakhulu. Ngimaze nje I knew this waye nje sewumuntu omusha. was like this when he was a young person. Noma ejayive sakhe isitayile singafanele sabanye. Even when he used to dance, he used to dance. Ngafuna ukuthi mayesemdala uzoshintsha. I thought when he would be able to change, Akazange ashintshe. but he has not changed. Waye nomfowethu umfoko abantu konje lo wasethwathwa. Wethakala. Babumloyi. Niyasazi isikhala sokujayiva sikamloyi. Babeyikhala sabo nje. Ngangicaba ukuthi bazoshintsha babenziwa ukufana. I thought they would Bathi change. noma sebeganiwe enganokuthisha loya waqhubeka wajayiva kanjalo waze wahamba emhlabeni. Until he went to the Lord. Ngokunjalo-ke nomfowethu uJaba akashintshi. And our brother John has not changed. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much. Ngibone nomama kamfundisi, I saw the mother of the pastor, umama kamfundisi uMntambo. or the mother of Pastor Mtambo. Ukhohliwe Nkosi yami. I've already forgotten. Ngabona nomama omdala lapha. Ngangishumayela kushoniyeni wakhe nasibonge sembaleke. UMamNtsambo. I have seen Mama Mtambo. Ngimbonile naye muhle usemusha. I have seen Amen. Lo mama madoda. she's not getting any of the Usemuhle Lord. kanje. She's this beautiful Ukhona. ponytail. Sawubona uMamNtsambo senikabuphi? Greetings, Mama Mtambo. Ngibonela ngegama lenkosi. Jesus. Bazalwane mthike i-RCC The RCC has delegated me ukuba ngizokwenzisethu ukulibiti ngapha. for me to do change of pulpit this time. Bebengithume eThembisa. I was sent to Tembisa, Bathola ukuthi eThembisa ngengayo. but it seems like I already Baze needed bethi it, kamizithwala. and then delegated me to Ngiyabonga Etwatwa. kakhulu uNkulunkulu. I thank the Lord. Phethe umkhuhlane. I have flu at the moment. Sesenginaminyaka u-3 weeks manje. This is my third week now. Awufuni ukuphela. It does not want to end. So ngizozama ukuyiphatha kahle. I will do my best to keep Ngingabambi myself umsindo. well and not to make too much Uma noise. ngabamba umsindo. Because if I make much noise, Izwi lami lizosha ngingakwazi ukuqhubeka my voice will disappear phakathi neviki. and I will not be able to continue doing the Ngixolele thing. uma ngiyiphatha kahle. Please forgive me. Lingathi umfundisi uyabanda. Please do not say this pastor is cold. I'm trying to nurse my voice so that it does not disappear. Kaninameni kwimnandi esibukweni. Amen. Kaninameni kwimnandi esibukweni. Nice. Mayibonge inkosi. May the Lord be praised. Sizoba nani-ke lonke leli viki. We will be with you this entire week Sizwe inkosi. by the help of the Lord, Ngizobe shilo umbala. just as Bob Mbacha has said. Ake sifundele izinto inkosi kafishane. Let us read the word of the Lord. Kafishane ngempela. We will do our best to be short. Encwadini yeSamuel chapter 3. Revelations chapter 3, Amavesi from verse 7 to 13. verse 7 to 13. First John chapter 5. The first book of John chapter 5. First John chapter 5. The first book of John chapter 5, Verse 4 to 5. verse 4 to verse 5. Kanti ngibone nomncane, ngibone nomncane Nkosi yami mntanami. Sawubona sisincane. Amen. Angimazi ufuna nethiwa. Umuntu walezi bana. Ngingaba umfundisi wakhe for 6 years. I was a pastor for about 6 years. Siyabonga kakhulu ake sifundele bangcwele. Angizokuhlabelela, vela ukuthi sihlabelele. We
because I'm not good at singing. Kodwa ngizozama ukonga isikhathi And I will try my best to save time ukuthi u-1 simenze 1. so that by the time it is 1 o'clock, we will be done. Sambulo chapter 3, Verse verse 7. 7. Revelation chapter 3, verse 7. Yes. Nakuyo inkosi yebandla lasePhiladelphia laba ukuthi nakhu akushoyo umoya ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sikaDavide ovula ungavali muntu novalayo ungavuli muntu uthi ngiyayazi imisebenzi yakho bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongena kuvalwa muntu ngokuba unamandla amancane kanti waliphinda izwi lami kawuliphikanga igama lami bheka ngiyakubakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesimo kepha beqamba amanga bheka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ngikuthandile ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami nami-ke ngiyakukulonda ngehora lokulinga eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni ngiyeza masinyane babisisa lokho nakho ukuze kungabikho muntu okwamuka umqhele wakho onqobayo ngiyakubenza abe yinsika ethempelini likaNkulunkulu wami futhi akasoze aphuka khona ngiyakuloba legama likaNkulunkulu wami phezu kwakhe negama lomuzi kaNkulunkulu wami iJerusalema elisha elehla ezulwini kuNkulunkulu wami negama lami elisha onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya. To the angel of the church in Philadelphia, write, this is the message from the one who is holy and true. He has a key that belonged to David, and when he opens a door, no one can close it. Asifunde futhi John Let's read first book of John, chapter 5, 4 and 5. chapter 5, verse 4 and verse 5. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe ukukholwa kwethu. Kubani onqoba izwe uma kulesiye okholwa ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu na? Because every child of God is able to defeat the world, and we win the victory over the world by means of our faith. Who can defeat the world? Only the person who believes that Jesus is the Son of God. Asicela uMamdala sithandise. Baba ingcwele babona amandla wonke nasemva kwemini baba siyabonga sisemile nkosami silalele wena silalele ukukhuluma kwakho na umcoco wakho semi ngaphambili uNkulunkulu namandla wonke siyamkhulekela ukuthi baba akakhiphe konke okubeka enhlizweni yakhe akhuluma inhliziyo kaThixo onamandla wonke umdala wezinsuku uba yetena yedwa asisuthise ngezwi lakho ngoba izwi lakho liyasuthisa silidle lisihle sibuyele emakhaya sigcwele izwi singagcwala ngezinye izinto sigcwele amandla busise kumkhonzi wakho mbusise uphinde umbusise egameni lesethazi likaJesu Kristu amen. Awuzalwana amazwi inkosi awabeka enhlizweni yakho. These are the words that God gave in my heart. Noma kukhona lapho engiphazame khona, Even if there's where I make a mistake engingakwazanga ukutshela khona. that I couldn't tell you, Cela ngixolele nje. please forgive me. Ngisho ukuthi ngikaliwe nonkosikazi. I am married and I have a wife, Unkosikazi omuhle. a very beautiful wife. uNkulunkulu angiphele. God gave me. Ngashonelwa unkosikazi enimaziyo, My previous wife passed away. nina enimaziyo. Those who know her. Ngiyakhumbula ngeke ngafika naye la. But I remember that I once came with her before. 2021 uNkulunkulu wami khumbula kwamthatha. In 2021, God remembered her and
home. Emva komnyaka kuya kowesibili uNkulunkulu wangiphakela mina. After 2 years, God gave me another wife. Ngixolele ukuthi angihambi naye. Please forgive me, I'm not traveling with her. Sekhe She is currently in KZN. sathandaza. As I was praying, Ngicela ukuthi inkosi ingiphe. when I asked God to give me, Ngajule emthandazweni. I remained in prayer. Kodwa ngase ngiphinde ngimthela uNkulunkulu. But I also ended up telling him it's God. Ngathi inkosi ngicela inkosikazi waseNatali. And I asked God for a wife from KZN. Engathi nani ngekho nani khona. Ngoli. Do not say we were there when you were not there. Kodwa ngathi inkosi ngicela ukuya. But then I asked the Lord to go that direction. Ngase ngishiphi ngase-Alexander. As I've said, I'm from Alexandra, Kodwa futhi ngase-KZN. but I also originate from KZN. Emakhaya eNquthu. In the villages of Oku. Sengifuna ukuya eNquthu kunyaka wami wokugcina lozayo. I would like to go to Oku. This is my last day here. Angithandi ngihamba ngedwa. I do not like to travel alone. Maye kuhle enkosini. If the Lord is good, 2025 in 2025, ngizobe ngigcine eGauteng. this will be my last. This is my last in Gauteng. Ekhaya. I will then work back home. Ngithulele ngingathami. Amen. Ngizobe ngihlanganisa amashumi ayisikhombisa eminyaka. I will be turning 70 ngoNovember 16. on the 16th of November. Sengimdala. I'm very old. Hey. So iminyaka le yami yokugcina And this is my last year. ngiyoyidlela ngasekhaya. Amen. Ngoba izinto zithe umuntu uphila 70. Because the Lord said they live for 70 Ngale years. kwe-70. Beyond 70 years, Umuntu uphila 70. a person lives until 70 Iminyaka years. yakhe. And that is their Okungenani second. uNkulunkulu amuphe mhlawumbe aphile 80. It might happen that God Ngale is kwalokho sekuyimfaniselo. Hey. more than 70 years is a blessing. uJehova-ke uNkulunkulu unginikela amazwi. God has given me Ngaphandle words isithwathwa. that I should Ngiyakholwa shani I believe ukuthi la mazwi avela enkosini. that these words are from the Lord. Akekho ngikhohlisile That endleleni. no one fools Wathi me away. ngikhulume nenye indlela. God to speak and Izothi kini I am here to say uJehova that the Lord, uNkulunkulu wethu your God, uNkulunkulu ofohlayo. is the God who has Isihlobo the sami nje namhlanje My friends, sithi uyafohla. Esikhonzayo uyafohla. Ngeke lapho bethi angena. Angene yena. Aphume lapho bethi aphunywa. He will go out with his name. Zosho njalo. I'm here to say that, Bathandekayo. brethren. Yena akafohli nje yena uqobo. And he does not just, Kodwa ufohla ngathi. but he goes Hey, before us. With us. Ufohla ngathi. He goes before us. Hey. To us. Malibonke igama lenkosi. Ngithi ufohla ngathi. Hey, Nkosi yami. Ufohla ngawe. He uses you. Ufohla ngabantwana bakhe. He goes before with his children. Ufohla ngey'ndlalifa zakhe. He goes before with his heirs. Ngoba ufuna ukwaziwa. Because he wants to be known Ukuthi laba bangabantu. that these are his. Asibona abantu. It is not just people. Wema kwela sisibona abantu. We are not just Kodwa people. singonkulunkulu. But we are God. Hey, we So number 2. We are second. Malibonke igama lenkosi. So number 2. We are second. Umakhelwane. Tell your neighbor. Say neighbor. God number 2. We are second. God number 1. We are not number one. Abantwana bakaNkulunkulu number 2. Our children of God number two. God number one, children of God number two. Singo number 2. We are number two. Hey. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ingilosi singaphansi kwethu. Hey. Angels are under Yes, us. sinamandla. Yes, they have power. Singabakhonzi But they are our servants. Singabaphathi kwethu. Hey. Sigwela umlilo. Hey. Sigwela amandla. We are full of power. Singena lapho bethi angene. We enter where you said we do not enter. We enter Egama likaJesu. in the name of Jesus. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Singo number 2. We are second. Siphethe imihlangano. We have the revelation. Sihamba noJehova. We go with Christ. Sihamba nenkosi yamakhosi. We are going with the King of Sihamba Kings. nomdala wethu.
going with the ancient of days. We are going with the lion of sihamba Judah. no-Alpha, Alpha. sihamba We are moving no-Omega. with Omega. Lord sihamba naye. Lord, on the way. Alibonke igama lenkosi. Lo Nkulunkulu asimkhonzayo. This God that we worship, Akawucishe umlilo. He will Ungene nathi. He will go in with us. Ungene nabantwana He bakhe. goes in with His children. Jesus. Ayibona inkosi. Amen. uJohane sesifundisa sePatmos. John is from Sesifundisa sePatmos. the island of Patmos. Walibonke igama lenkosi. Ukhishwa amehlo ngasela amehlo. He was taken, eyes were taken out. Haleluya. Seliyedwa. And he was alone. Ulahliwe. And he was deserted. Laba bamusa lapho babethi bayaqeda ngaye. Those who took him there, they put him in the grave. Isikhathi bemusa lapho bethi bayaqeda. Lesikhathi azothola ipromotion. And they thought he was going to be thrown away. They was going to be Lesikhathi bethi bamlahlile. When they thought they had thrown him away, Thola usomandla. then he received the Lord. Walibonke igama lenkosi. Babethi kuphelile They ngaye. thought it was over for him. Uthi ngabe sesifundisa sePatmos. When he was at the island of Patmos, Uthi ngathi ngisahleli lapho. and as he was sitting there, Ngambona. I saw him. Ngoba lapho sikhona uyavela. Because when he Uyavela. appeared, Ngathi ngisesifundisa sePatmos. when I was in the island Ngilahliwe. of Patmos, I was thrown away. Wavela usomandla. But he appeared, the Lord. Yavela inyama yomndeni kaJuda. But the Lion of Judah Yathi appeared. Johane ngangifile. And he said, John, I Kodwa died. manje sengiyaphila. But now I Ene live. ngiphila kuyo And I phakade. live eternally. Uthi ngaba njengofileyo. And he was Uthi lying. wangishayela ohlangothini. Wathi vuka Johane. And he said, wake up, John. Ubani. And light. Ngoba ungena nathi. Because he goes in with us. Ngoba ungena nathi. Because he goes in with us. Ngoba ungena nathi. Because he goes in with us. Uthi-ke uJesu And Jesus says, lapho esifunda khona where we are reading, nakuyo ingilosi. even to the angel, Nakuyo ingilosi. even to the angel, Yebandla. the angel of the church, Ibandla lakuphi? Ibandla lakuphi? which church, Kodwa namhlanje ngizothi but today I need to say, nakuyo ingilosi even to the angel, yasethwa. okay, twa. Nakhu akushoyo. This is what the Lord says. Nakhu akushoyo. This is what the Lord says. Ongcwele. The Holy One, Nakuyo ingilosi. even to the angel, Yebandla lasethwa. to the angel of the church, Nakhu akushoyo. this is what he says. The one who is holy, Lona engikhuluma ngaye. the one that I'm speaking about. He Ungcwele. is holy. He is holy. He is holy. He is holy. There is no one like him. Even to the angel of the church of the Lord, he says, this is what the Holy One, the one who is truthful, the one that we worship, he is truthful. It is the truth. He is forgiving us. When you follow Christ, you follow the truth. When you follow Christ, you follow the truth. When you follow Jesus, you follow the Holy One. He has no fault. He was testified by even Judas Iscariot. He testified. He said he saw. Not comparing with anything. Not comparing with
lips. Now come show you. This is what he says. Oqinisileyo. The one who is truthful, Ngithole. the one who is holy. Jesu ngcwele. Jesus is holy. Bese uqinisileyo. And it says the one who is truthful. Awufunde verse number 7. Nakuyo ingelosi yamandla lasethwathwa loma ukuthi nakhu akushoyo ongcwele. Unjani lo? How is this one? Unjani? He Ungcwele. is holy. Hallelujah. Hallelujah. Hamba wazi. You must know. Kwanza ngcwele. We praise a holy one. Namatu. Oqinisileyo. He Uqinisile. is truthful. Ayikho inkohliso kuye. There is no lie in Wathi him. ngizoba nawe. When he says he will be with you, Uzoba nawe. he will indeed be with you. Asoza kushiya. He will never leave you. Ayibonile. I have seen him. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uma ngizoshada. When I was about to get married, Umshado lo wesibili the second marriage, bazalana ngenza into engajwayelekile. I did something unusual. Ngashada unkosikazi wayekade eshada umfowethu. I was getting married to a wife who was going to get married to my brother. Ngashada umfelokazi kamfowethu. Or I married my brother's widow. Yes, ayijwayelekile leyo. That is very unusual for me. Siyababona abafundisi noma abababa babathatha abanye abafelokazi bezinye iy'phondo. Other pastors take widows of other families or other siblings. Angithi niyakwazi lokho? Kodwa mina uNkulunkulu uma engembulela ngacela unkosikazi ngasekhaya. When God revealed unto me, I asked for a wife from back home. Ngangingasho yini. I did not specify her. Ngangithandaza nje. I just prayed. Unkosikazi ngasekhaya. God, please give me a wife from back Unkosikazi home. wami ebenginaye Because the wife that I had, ngamthola nesikhukhulu. because I found her back there too. Kodwa sihlala sonke eAlexander benekhaya eAlexander. But we lived all together in Alexander. She had a home in Intombi Alex. yase-Alexander, intombi yasesikhukhulu. She was from Alexander and Sikukulu. Amen. Manje ngizosixoxa nje baze ngiyashumayela njalo. I am preaching this Lokhu one sixoxa naye. As we're talking. Ngihamba. as time Ngithi went. nkosikazi, My wife, uma ngihlanganisa 70, when I turned 70, sengizohamba ngiye ekhaya. I will go back home. Ngiyoshumayela ngasekhaya. I will go preach back Le home. ekhaya Back home, siqala amabanga. we are starting locals Sinohlophe lo. with Pastor Flop. Emakhaya enqunu. Back home at home. Ngazi noma wanixoxela la. I don't know if he had told Uma us. ezophumela inkosi, Before he was called by the Lord, the first thing he lezi did ayimvuselelo zasenqunu. was the revival back in home. Mabandlana abancane. The small locals. Ngiqala ikhwaya nje ibihlalele ikhwaya. As the choir was singing, I was counting. Uma ngibabale kahle bawu-28. They were about 28 in number. 17 emva, 11 phambili. 17 at the back, 11 in the front. So bangaphezulu kwebandla engiyakulo ekhaya uma sengikhaya. They are more than the people that are going. Ngamanye amagama leli ikhwaya ibandla elikhulu. In other words, that choir is a big church on top of the one that I Kodwa uma go. ngizilele uNkulunkulu ngiyakulo. But if the Lord allows, I will go to it. Anginandaba ukuthi ngeke ngisakuthola lokhu. I Hey, don't know Ngiyosebenzela Hey, Mr. uNkulunkulu. I will work for the Lord. Manje uma ngimtshela umkami, When I tell my wife, angikhulumi kabi. Futhi wayengasho kabi. and she wasn't Ethi saying baba yes, sizokusupport, she was uyamazi saying we ungani support. uyamazi ungani. Sokusupporta baba. We will support you, Kodwa uzohamba but you will go. sikuvakashele ekhaya And we will siphinde visit you, sibuye. and we will come back. Ngicela umuzi omuhle lapha ekhona. We have built a beautiful house over here. Okay. Haleluya. Ngiyanazi niyavutha bazalwane. You know me, Kodwa I ngisathi ngehlisa kancane kuthini. but I am keeping it down for today. Wayesho njalo umkami. And she was Yena saying, ngisazivumelana kahle. and we had agreed very well Ngomoya omuhle. with a good spirit. Ngishiya I will leave her ungani ngike ngaba se-Western Cape. because I've been to the Ngaphathi Western ibandla Cape, e-Western Cape. and I hated Bengiza the church. kabili ngonyaka ekhaya. I used to come twice at Sasiphila home, nje kahle. and we lived very So well. ngizoya emuntu So I will go to ushumayele and preach. ngimvakashele azivakashele naye ayikho ingxaki. There is no problem. Kodwa uma esehambile But when she is ngicela gone, unkosikazi wasekhaya. I then ask for a wife from the village.
Amen. Baba khona ke lomakoti. This wife was Akuswele there. wakwethu lokhu umfowethu akuswele wakwethu. She's not from my brother. Yes, wakithi ngesibongo. By the surname, she is. uNkulunkulu wamembula nje. God revealed her. Usindisiwe ukhonza wayekhonza ngaleso sikhathi African gospel. She is saved and she used to preach during the African gospel. Kwase ngathi khona izwi lithi kimi And there was a word that was nangu revealed to me. umuntu Here is the one. nangu. Here is the one. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sindazi namfempela. And I prayed and I asked God. Impela yena. And God gave her to me. Umfundisi uZuma ngenzela incwadi. And Pastor Zuma wrote a Nami letter. ngenza njengelendlela yala ekhaya. And I did it the way he Wangenzela wanted. incwadi. And he wrote a Nami letter. umfundisi wakhe egospel. I went to the pastor Afike from ngethula the gospel. incwadi. And I left the letter there. Hallelujah. Wayengafuni umfundisi wasegospel. That pastor did not want. Wayengafuni. He was refusing. Wakhombisa lokho. And he showed it clearly. Hallelujah. Wayengafuni ukuluza loya mama. He did not want to lose Ngoba her. yazi ukuthi uma ngishada kuzongwasaseni. Because if she gets married, she'll be over 74. Kwazama ngayo ukuza He tried with all ukuthi means ngamtholi. so that she does not. Kodwa ekugcineni But at the end, bamshintsha lo mfundisi. they changed the pastor. Babemshintsha kwafika omusha. A new pastor came Omusha in, wafika wavula indlela. and the new pastor opened the way for Wathi me. ngikho lapho. But I'm not there. Into esinayo What I uma have- sesithembisile Once we have promised silungiselela ukushada. to get married, Ifamily liyakwamanyati. the family of my husband, Yayingafuni they did not ukuthi want. ngishade. They did not want me to get married to them. Ngingene isintu. They wanted me to get married to a traditionally. Bathi nje kufanele ngihlabe imbuzi. They had to, Ngiyashumayela njalo. Kufanele ngihlabe imbuzi I had to slaughter a goat, bese kuphelile. and it would be the end. No ngathi mina no. And I refused. Ngizomlobola. I will take dowry from him. Ngimshade. And get married Baba to him. nomshado omkhulu. And it was a message. And before umshado And before the bafunga wedding, banayithi umkulayini obomvu. they Bathi said ngeke kube khona lo mshado. there would be no. Ngeviki lo mshado. On the week of the wedding, Sengizwile ukuthi bafungile. When I had the Ibandla lase-Address lathandana. the church of Atrium, Haleluya. Ngathatha imoto nomakoti wakwami. And I took my Makoti car. wendodana nabashana. And I took Saya my ekhaya. and we went home Siyolungiselela. to go prepare for the wedding. Hey bazalwane. Hey, brethren, Ngeke ikhohlwe leya. I will never forget it. Sathane wethu uyaqhela. The enemy thought he was going to end it. Namhlanje asazi ukuthi sasinda kanjani. And today we don't know how to survive. Imoto zabhekana kanje. There was a head-on Kodwa collision. kwenza kanjani ingashayisani. But we don't know how. Ngabona imoto yami ebengihamba ngayo. But the car that was driving, Ngaphandle komgwaqo. it was off the road. Iqishile. And it was off. Imile ibheke emgwaqeni. And it was back. Lebe ngizoshayisana nayo. The one that was going to- Angiyazi ukuthi yashona. Hey, Nkosi yami. Hey, ngoba uNkulunkulu. Haleluya. Ngase ngiyabetha. uNkulunkulu ngathi igama lakhe uhamba nathi. The one who goes with us. Uhamba nathi. The one who goes with Mina us. nomkami sizohamba nathi. We will call him the one who goes with us. This God. Ngizothi kithi I am saying to you, uyakhohlwa. in all situations, this God knows for us. He knows things. In the iron of God. And he went. And he came in. And he said, John, of the church of Ephesus. And that this is what he said. The one who is truthful. What does the one who is truthful say? Nakhu akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sikaDavide The one who has. Hallelujah. Unesihluthulelo. Has the key. Uyavula. Uyavalwa. Uyavala. Unesihluthulelo. He has the key. Ikhonzo lesihluthulelo. He prays all messages. Ikhonzo lesihluthulelo. He says, Lalela. listen. Lo khonzayo. The one that you worship. Unesihluthulelo. He has the keys Sempilo yakho. of your life. Unesihluthulelo. He has the keys. Unesihluthulelo. He has the keys. Unesihluthulelo. Uvula amavalo, funda kwabemqedela.
Nawuligcina iSilamu, ngawuphikana igama lakho. Bantu bana sengiyafana. Brethren, as I conclude, Sengiyafana. I am closing. Hallelujah. May the Lord be praised. Ngiyayazi umsebenzi yakho. I know his works. Ngizibheka. And he says, look, Ngimisile look, I have said, phambi kwakho. stand before you. Uzothi mathwathwa I amahle. am going to say to you, Olunye Etwatwa, uvulile. there is a door that is open. Ngimisile phambi kwakho. I stand before you. Umnyango. The open door. Ngimisa umnyango. I have an open door. I have an open door. Phambi kwakho kunomnyango ovuliwe. Before you there is an open Noma door. usathane ubeqapha amanga. Even though the enemy was Kodwa lying, usayadawo. but he will not Uthixo believe. oqinisileyo. The truthful Phambi one kwakho will stand before you. kunomnyango. Kunomnyango. There is a door. Kunomnyango ovuliwe. There is an open door. Kunomnyango ovuliwe. Ovulelwe wena. Kunomnyango ovuliwe. Ovulelwe ifamily yakho. Kunomnyango ovuliwe. Kwibhizinisi yakho. Kunomnyango ovuliwe. Abantwana bakho. Kunomnyango There is ovuliwe. an open door. Hallelujah. Kulo mnyango wena. He opened the door. Ungesabi. Do not be afraid. Noma usathane ekhuluma. Even if the enemy Iyanothi. speaks, do not fear. Kunomnyango ovuliwe. Noma usathane ubesathane. Even if the enemy Kunomnyango speaks, nawe. Kunomnyango. but there is a door Ovulelwe that is wena. open for you. Uvulelwe wena umnyango. There is an open door. Ungakivapi. Do not give up. Ungaphelelwa ngamandla. Kunomnyango ovulelwe wena. Hallelujah. Uvuliwe. It has been opened. Promotion yakho. It has been opened for your promotion. Uzonyotwa. You will be promoted. Usathane ubeyivalile. The enemy had closed. Bonke igama lenkosi. Ngoba usathane uyafana. The enemy closes. Ngoba usathane uyafana. The enemy Yebo closes. sana usathane uyafana. The enemy does. Yebo vala amathenda. He will close the Uthi tendons. wena sewaplayile. Even when you have applied Wenze konke. and you have done Wabona everything, ukuthi uyaqualifya. and you've seen that you're qualified, Uyavala usathane. then the enemy will close. Who watches the show that says, "By my brother's keeper"? My brother's keeper. My brother's keeper. Khona lo brother lo wayefuna amathenda There was this brother who wanted a tender, angawathola and he was not getting there. kodwa evalelwa ubaba wakhe. And he discovered that it was his father closing Isitori those sona. tendons. That is a story. Ayibeza kanjani? Something that happens. Khona imizamo eminingi oyizamile. There are many things Njengoba that kukhuluma you nje have uyacabanga. Uzamile laphaya. Wazama laphaya. Wathi usubona ukuthi usuabout ukuphumelela. Uveza kwilisha izinto. uJesu wayenganesibabo Jesus was not doing it on purpose. bemkhipha amehlo uJohane. That John would Bathi have lapha eyes. masikona. But as he Bathi was bathi bamfaka they kusegramini. wanted to put him in a jar Egcwele amafutha that abilayo. was filled with hot oil. Bavala. And they closed. Bethi uzophuma sengamathambo. And they always need to Kodwa come uma on bevula, people. amehlo lento. Yathi Jesu And to inkosi. Jesus. Yathi Jesu And inkosi. to Jesus. Amagana. And there was a cry Kanjani? as to how Ngoba it was. kudala bebavalela. Because when they Akaphumi. those who Kodwa come lo out, uyajama. this one came Uza out. kanjani? Umuntu aphume lo. Uhamba noJehova. Jehovah. Jehova wephi? uJehova wephi? Phakamisani iminyango. Let us open Ngani it. masako phakaphani. Ubayingene inkosi. Yenza simulo. Inkosi ekasimulo. Who is the Lord of hosts. And he walked with Jesus. And he walked in the light. And when they put him in the trunk, they put him around in the spot. And they took us. And they brought it down the mountain. And he rolled with him. And they thought that he would come out here and he came out. He goes with
the Ancient of Days. He goes with the King of Kings. He goes with Alpha. He goes with Omega. Hey, glory to And was with his open, no one can close. When he has opened, no one can close. Hallelujah. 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 Let's go to John. Let us read 1 John. Let us read 1 John chapter 5. Oh, hallelujah. When he has spoken, he is heard. His word shakes mountains. Hallelujah. His word shakes mountains. That way, rocks break. All that has been born. When God brings birth, who does he birth? When God births, who does he birth? Umuntu. When Mother gives birth, he gives birth to Hey, child. Angikwazi ukuzala umotha ngumanyana. Hey, child. uNkulunkulu akakwazi ukuzala enye into engazali uNkulunkulu. Hey, God does not give birth to Jesus. Yikho nje itho uNkulunkulu wena. That is why I said that you are Ngiyafana la uNkulunkulu wena. You are God. Amen. Wena uNkulunkulu wena. You are God yourself. Wena uma ukhuluma wena. When you speak, Yenza. Hey, child. Hey, Uma uthi umntana akabutho akazuba njani. if you say your child is nothing, Akazuba lutho. there will be nothing. Kodwa umntana akho ngoba nomehluko uyambona usiyabonga umfana wami lasibona. If you can see that your child is troublesome, Uyahlupha. it's very troublesome. Kodwa ngithi umprofeti kathi. But I tell Bathi wesihlakala. Ngoba uma ngikhuluma mina ngiyadala. you, speak, I bring life. uNkulunkulu mayezala wenzani? When God gives birth, Uzala uNkulunkulu. Usambe nale ushilo manje. Ngizwile umathe ishi. I heard Mr. Man say this. Ngonkulunkulu. We are God. Hambe ekhaya uthi uNkulunkulu. Hey, Go home with the mentality of that you are God. Angithi thina sithi sisemhlabeni. Even though we say we are on earth, Sibe sisezulwini ngoba. child. Njengoba ngilapha nje ngisezulwini. even though I'm here, I am also Sisezulwini. Yebo. Libe liphakathi kwami. Ngisezulwini ngisemhlabeni. Hey, Jesus. Izwi lakumele ungihambela. the word does not Uphinde mama loya. Lo omathumba adliwe wepoison uphi? Woza la mama. Hey, nkosikazi. Ngithi ngisemhlabeni. when I am on Ngibe the earth, ngisezulwini. Child. Yeah. I am going Ngibe to sezulwini. be in heaven. Ngibe semthathwini. Hey. In the third heaven. Ngimsilo mama. Did you hear what she said? Khuluma umbono wazana. Hey. Of a vision. Khuluma igogo omdala le. There's a very great day. Lo gogo This granny, uthi wathelele kodwa engalele. when she was sleeping but not sleeping, Wabona umuntu she saw a lo person, muntu ethi woza. and this person was saying, Ethi come. woza ngengikwazi ukuyichaza indaba I yakhe. can't explain the whole thing. Abanye bathi bayixoxa bahlekisa ngayo. And when she was Kodwa speaking, they made a joke out bayixoxa of it. bezwa ukuthi besezulwini. Angithi umpostoli Pawulo uke wabasezulwini. Yebo. Uke waba wesithathu izulu. Jesus. Behluke ngani
Then King John's eyes to be moved. Maqede abonise izinto ezingabonwanga ngabantu. Then he ended up seeing things that were not seen It by was a others. proof It was proof. ukuthi into zikaNkulunkulu don't need your physical eyes. Ubona izinto ezimpunga. We thank our God Ukuthi this generation that this generation, kunabantu abangenayo, that there are people but they can see heaven. that they can see Him. Hallelujah. Siyathandaza. Hallelujah. Baba wethu omkhulu sibongile. Hallelujah. Sibongile uNkulunkulu wethu omhlaba. Sibongile. Sibongile uNkulunkulu yonke. Sibongile wena ukudala wethu. Uthi uJohn mangabe ebona isithili sasePatmos. Uthi wababhethi uwende efike enyaweni. Uthi wayibophele ebhandele egolide ey'veleni. For the very first time uJohn yakufanisa. Uthi nosifana nendodana yomuntu. Siyabonga mina ntambama. Sibonga isu lakho. Busisa umkhonzi wakho. Umgobo umgcwalise. Siyambiyela ngamalanga bomlilo ntambama. Baba wethu omhle. Sithatha udumo. Busisa ibandla lakho. Wenze lo Nkosi ukwenzela udumo legama lakho. Bantu nathi amen. Over to MC.